Sanibonani. Hey, angikho right namhlanje. I'm angry. I'm angry, very very angry. Owami ungifonele wathi ngimcela ngimuphe ama-questions engifisa ukwabuza uLungi nomamakhe because bayeza bamfonele bathi bacela ukuzoklina igama labo. Okay, it's fine. Ngathi mina owami no ngicela ukuba khona. Wangivumela ke ukuthi ngibe khona. And then uKing Zwane uzile from la hlala khona wafika wangipick up saya eMidrand. And then masifika eMidrand isikhathi besivumelane ngaso azange kube yiso kube ne delay. Okay, it's fine. While ba busy because uqale ngoLungu wami interviewer but I was not there. Weza ngoNhlanhla. While ba busy aba interviewer uKing Zwane wavelela emergency emfuna serious endlini wathola ukuthi uzongishiya wangidropa off wangishiya wahamba yena endlini. Okay, ngasala. Okay, baba ceda ke wase uyangibiza ke ibounce ka owami ngangena. Yo, ngangena guys, mangena thola ugogo kaLungi, mama kaLungi uLungu. After 6 years ukubona ababulali bengane yami. Ngikhalile kakhulu guys, ngikhalile. And then owami wazama ukuhlisa umoya kube right. Okay. Sesiyakhuluma manje. Masikhuluma uLungu uyaphika ukuthi yena wangitshela ukuthi abafana bangaphebhek opposite bebahamba noBanele uBanele makashona sekayasiphika uphika umama wakhe kucala and wayengekho uLungu makayisho lento leyo. uLungi seba create a story guys like balalele yonke into engikhulumile ku video yami. And then I think nama comment enu comment ukuthi lokhu kwenzeke kanjani waye ukufunisa umntwana owakhe ngekho sekuchintshile konke lokhu uLungu bekakhona endlini manje. uNhlanhla akasayazi into yokuthi mina ngeza ngazolanda uLungu. uLungi mina mangifika ngiyofuna uBanele bekakhona. Yazi guys bachintshe yonke into such a way ukuthi bayangihleka bangenza isilima. uNhlanhla uze ubhekana nomntanakhe guys bayabrashana bayangihleka. Azange imele as a broken mother. Azange imele. Ngize ngamtshela uLungu ngathi zithandazise uNkulunkulu akuphe iqiniso. Zithandazise uNkulunkulu akuphe iqiniso. Guys ngigcine ngithatha ibhodlela leli lamanzi ngishaya umama kaLungu ngalo. Because bangenza isilima bangenza a fool. After ukuthi bangenza isilima isikhathi eside namhlanje basangenza isilima. So umama kaLungu uthe ngizofa. And anginankinga nokufa. Ngimtshela ngathi ngizofa njengomntanami. Ngizofa njengomntanami is fine. Wangitshela ukuthi ungivulele icase. Mangabe ijustice ikhona eSouth Africa izocala ngami mayenzeke. Mangabe yahluleka kumntanami mina ngazi ukuthi eSouth Africa kuna justice. Ngilindile amaphoyisa azongibopha. Ngilindile ukuthi ayongivulela icase ngizofa. Yazi guys nizoyibona izophuma. Kusho ukuthi bahambile bayoziklina igama nizolalela nama was not there. Into engizwile nje bathi uLungu uthe mina since ngashonelwa umntwana lo omncane okucala azange ngibe right ngi mentally disturbed ngiyahlanya noma makhe bekasho athi uyahlanya mentally disturbed azange ngithola ukudelela okungaka. But ngabatshela ngathi justice yomntwana wami ngisayifuna ukuthi bayangithreatenisha ukuthi ngizofa. Hayi ayisho ukuthi leyo ngizofaila umntanami kubo. Never. Ngibatshelile ngathi ni 3 ngi1. Ni 3 ngi1. Umntwana wami. Number 1 angiunderstand ukuthi mabathi bazoziklina igama labo. Ukuba uNhlanhla bekaklini guys. Bekazothi ku owami ngicela ufonele umama kaBanele lo ongcolisa igama lami. Ngihlangane naye. Ngimbuze ukuthi indaba angcolisa igama lami. Bekangeke athi ngiyeza ngizoziklina.
So bayenzile ivideo yabo le abayenzile angiyazi ukuthi thina ngazi but the whole story bayichinchile balalele istory sami lese engisikhulumile kini first guys bachinche yonke into. What a cruel mother ufundisa abantwana manga. Hey lo yamfazi ukhohlakele nonhlanhla ukhohlakele nomama akhe. Nibhizi nifida umntwana nemfundisa manga. Yazi uma umthakathi nento wrong awuyiboni. Ma umthakathi nento wrong awuyiboni. Mabeza into abayenzayo. Babeza into abayenzayo njengoba bathe ngizofuna onhlanhla akangibulale is fine. Ngiyazi vele ukuthi ababulali. Owami umntwana anginayo. Yena ubhizi uhleka nomntana wakhe benza mina isilima. Usafundisa umntana wakhe amanga namhlanje. Lo mfazi ukhohlakele. Nala ashade khona. Hayi basithathile isikhohlakalo somfazi. Esifundisa umntana nogogo. Yazi thina sakhula abazali bakuthusela ukuthi mawukhuluma amanga ngeke ulibone izulu. Lo mzali ohlala phansi afida umntana wakhe ngamanga. Apheka umntana wakhe ngamanga. Guys ngikwate ngalendlela le angazi but ngikwatile ngifuna ukukhuluma amanga. Mama kaNonhlanhla noNonhlanhla bakhohlakele. Hey bakhohlakele labo bafazi. Uzongitshela ukuthi ushone lo mfazi uzongitshela ukuthi ushone lo mntwana ushone lo mntwana ngoba uthathe indoda yomuntu umunye umfazi uyakhala Nonhlanhla ukhohlakele guys ukhohlakele ngalendlela uyabona namhlanje ungiprove ipoint ukuthi uwumthakathi wempela banomama akhe basafundisa umntwana amanga. Yize ngamtshela umntwana ngathi izithanda size sisi. Thandaza. Xhumana noNkulunkulu. Because manje ngiyisilima. Biyahlekwa kumnandi bambulele umntana wesilima mabaceda bazoziclina igama ku social media. Abakolodi social media abakoloda mina ama-answers. Akulimelanga social media kulimele mina. Yimi umuntu olimele la yimi umuntu ohamba nepain. Ukube beka neqiniso ngabe uthe ku owami fonela umama okabanele lo mosha igama lami. Uzothi ngizoziclina. Bahleli phansi baba ngicela nibhekeni ivideo yabo guys. Nami ngizoyibheka nami ngilinde ngamehla bovu. Nami ngikhona la ngilwa khona. Yeah nizobona bongekho right kodwa nje injalo into yabo. Nomama omdala ugogo omdala yazi mina ngazi abogogo kuyiba basifundisa amaqiniso. Mama Nonhlanhla ugogo omdala ufida abantwana mangafide nabazukulu generation to generation. Owami umntwana ngizomlwela. Owami ngizomlwela. Njengoba yena wakhe ambambe ngesandla amfundisa amanga. Owami uze wafa ngazange ngimfundisa amanga. Mina abantwana bami ngibafundisa izinto eziright. Khona manje bafuna ngifonele umntana wami ulungucamba manga ukuthi yena umntana wami wamkhapha kwathini. Like guys mina abantwana bami abathandi i-social media number 1. Abantwana bami abafuna ukungena ezintweni ezisnacks. They know ukuthi singabantwana. Abantwana they know ukuthi singabantwana. Always I protect them whatever I do. Nakule fight mangiyoyiqala zange batshele because every day ngiyaba protect. Angifuni umntwana ophendula abantu abadala number 1. Ulungi nizoyibona ivideo. Nizobabona nala abangihleka khona. Nizomuza uNonhlanhla nalathi ngizofa khona. Guys, ngilimele angifuni ukutshela manga ngilimele ngalendlela ukuthi angazi ukuthi ngithini. But ukulwa angeke ngikiyeke. Ngilinda amaphoyisa uthe uyongivulela icase. Walindile. Maweze manga amaphoyisa azocela ngami ukubopha. Aweze. Hey bakhohlakele labantu laba. Angazi ngabona abantu abakhahle. Angazi uNkulunkulu waye angabavakashela abafikele. Angazi uNkulunkulu waye angabavakashela abafikele. Uzongitshela ngomntana wakho ofile benguphi mina? Ubulawo ubani? Umntana wakhe lo oshonile ubulawo ukuthi uthathe umfazi womuntu umfazi uyakhala. Umama wakhe ubhizi upepenyuka nendoda yomuntu. Akakwazi ukutshela uNhlanhla ukuthi fune yakho uyeke indoda yomunye umfazi. Hello mama lo